ya kodwa kwamanye amasonto ngeke uyenze into enza la ya uyothi usashaya impembe bathi sisiwe not here othi uyagida usakhuluma amaqhoqs bathi sisiwe not here. One of the favors and justice you must do to your heart, never keep someone that wants to go. If we are not worth of their time, release them. One of the painful parts yokuhlala nomuntu osefuna ukuhamba ukuthi noma esukuma ufuna umbuzo uthi right noma ethule ecabanga ufuna umbuzo uthi right ayikho into engakwenzela yona. Lethe ngisho bazalwane ifana nokuhamba nomuntu uye emcimbini onemoto ungenayo ya noma esukuma ufuna umlandela ngoba unasho ukuthi useyahamba noma akahambanga athi umuntu ayihlala phansi ngiyabuya uthi no ayibe ngithi uyahamba albo ingaba kaJesu. Life is not designed that you must beg for love. Love must come effortlessly. Yeah. Ubukhonza nathi khonza nathi. Ya musu kwenza kanje sengathi ukhona awe show appreciation of our effort. Albo ingaba kaJesu. Yeah. In fact, kulonyaka ngiyacela ngeseshani khula ngalendlela yokuthi ungashiyeki. Ya kulonyaka grow in this level ukuthi umuntu becabanga ukushiya kuluzela. Yeah, umuntu umecabanga ukushiya abona sesemnyango ukuthi methu yabala bona kuluza wena yena uma kwenzekile akushiye akukhumbule esendaweni entsha ya ethe thatha 50% wepension yakho wathatha imoto yakho eyodwa wathatha umuzi wakho wodwa ethe hleli nesiponono sisha kodwa kukhumbule ya ashe enhlizweni yakhe ethi ngalahlekelwe inqothovu yomfazi ya alimale enentombi entsha kodwa khumbule wena ungeke eduze kwakhe. I pray that this season you may grow to a level ukuthi uma umuntu wakho unkosikazi wakhe ecabanga ukushiya akukhumbule ehlende esoke elishe efletini abona ukuthi kade ngasho umyeni wangempela lapha khula kula level yongashiyeki kodwa uma kwenzeke bakushiya bakukhumbule. We must grow to a level ukuthi umuntu oshile waye esontweni elisha abhoreke phakathi ya kusho yena uthi yabona ke manje kuyathomoyo ke manje esontweni kusho you see bazalwane growth is so important. You must grow to a level athi umuntu esendaweni entsha kanhliziyo ngiyise kodwa cabange wena. That's the level of growth. Yeah, ungisize. Don't show your desperation. Don't chase. Don't chase. Tell your neighbor, don't chase. Yeah, don't chase. Akakwazi umuntu ukushiya la endlini bese umhupha wena. Build yourself. Uthi mhla ihlangana nawe amangala uthi mina benguloti mina ngimbambezelayo wayathenga imoto mhlanga ya grow. Ay bazalwane grow to the level noma senifika kwi family court zithi ingane sifuna umama zithi ingane sifuna ubaba. Yeah, you must grow to that level. You must grow in presence in your family. Bebe nokudla bebe na yonke into bethi kodwa ubungekho wena kuyabhora uthi you must grow to that level. Yeah, you must grow to that level. You must grow to that level. Don't be weak. Don't chase those who disappointed you. Don't chase those who left you.
You must grow by a reflection of failure at a distance. Batshela abantu uthi ashuthi nini nanimmbambezela bukani manje bukani isonto kwamane kwahamba wena isonto lathenga umhlaba shuthi wena ububambe lento ngenhliziyo. You must grow to that level. Are we together? Tell your neighbor, growth is a demand. Growth is what? It's a demand. Do you still remember what was the prophecy about Judah? A prophecy about Judah yathi intonga yobukhosi, the scepter of kingship, will never leave the house of Judah. Kodwa ngenxa yongakhulu kwamadodana kaJuda, ubukhosi bawela kuSawuli. Bazalwane. Because if you don't want to grow, izinto zakho ziba khona kodwa ziba misplaced. Yeah, ezinye ziba seSoshanguve, ezinye zibe seSoweto, ezinye zibe seMalahleni. But the moment you decide to grow, you don't call them ziba attracted to you. Ngoba kunezinto ezikufisayo kodwa zibuka ilevel yakho yongafuna ukukhula, zihlale at the wrong place. Ngoba oh Lord, izinto they prefer to stay at the wrong place than ukufika emntwini ongakhulanga. Grow. You don't deserve this level, but we can't help you if you don't want to grow. Abantu abangakhulile uma sikhonza babuka isikhathi bathi bese situlweni ahlale kanje. Utshela wena kushumela uthi qeda phela qede siyakusho. Bazalwane zwaneni ngami ukungakhuli it's a biggest demon. You blame other things that wena ungafuna ukukhula. Yeah, ukungakhuli. Can I tell you something? One of the most painful things yokhonza abantu abangakhulile, uyazi umuntu ongakhulile engabulala imic angayithengi. Umuntu avela abanje umoya wisi mic. Angwazi lo moya mina okubamba uzubulala imic. Yeah, abulala imic angayithengi, abulala ikeyboard. Athi sorry. Bombuze action plan akanayo. Kodwa emsebenzini bongabulala umshini wokuprinter. Bazokubuza ukuthi siyawuza sorry, what is your action? Yeah, it's a thing. Yokhonza abantu abangakhulile. Yeah, abantu abangakhulile abasigcina isikhathi sokufika, basigcina sofuna ukuphuma. Abantu abangakhulile uma lini izulu Sunday abakhonzi. Uma lina Monday baya emsebenzini. Uma lini izulu Sunday abenze enkonzweni, but liphinde lini is Monday bavuke baya emsebenzini. The problem is growth. It's not the weather. Ngoba they can work with this word, but they can't church with this word. Mfundisi, ungazoyibulale uyifaka under pressure ucabanga ukuthi you are no longer preaching powerful. No, ushumeza ingane endala. Ningasondela kancane. Ningasondela kancane. Don't know ukuthi growth it does not allow ukuthi umfundisi abe izinto eziningi ebandleni. Growth. No, khona ubona ngathi uhumbled kanti you are dethroning yourself from the grace. From the growth does not allow ukuthi uma mina ngumfundisi wakho uphinde ungibone ngiphethe ispeaker. Ngithi ngibambisa bamba woza manje kade ngento enkulu ekufaka izulu esithathu manje futhi ngiyibhoye. Growth does not allow that. There's a difference between humbleness and servanthood. Abazalwane bayalimala uma bekubona ufaka amakepisi amaningi. You must wear one cap of being a priest. Growth does not allow ukuthi ngishumayeze phinde hlalela ngidle phambi kwenu. Ngoba uzongibona ngiphethe imfoloko ngendlela engekho right.
uthi wena akufani ukuqhela kwakhe ngathi uyokwazi usathana indlela ayibambe ngayo imfoloko hey naleli plate lingawa leli plate. God does not allow uthi wena kade ngishumeza manje sesihlela athi sawula athi salty la uba uphekela iyashala kuwe. God does not allow ngoba uso shift from perception. Because a perception inform a reception. That's why Uma says with right administration and right order, a pastor must enter a consist up in the heart. Often umbona must do an appointment. Pastor, it does not work like that. Too much access creates familiarity. The day we do the church in the right way, we think we have Abasalwan, that is not fans with access. There's a certain way of doing church. Yeah. If I never see a contact young man, kube nomzalwane ocela umama mfundisi la umfundisi uyashumayela. It means umfundisi there's no one interceding for you. Yeah, uyobuza umama lapha ukuthi manje senze njani ngale. When the man is at war, you take the only cover he has. We address into yakuthi so phaka kanjani so wenza njani isande school uzodla kanjani. The man is at war. Because I am transitioning in the spirit. I am moving from dimension to dimension, from kingdom to kingdom. I am destroying, I am fighting. I need the backup cover. But the moment leaving me at a crucial hour. Growth does not. There are things that look good, but good level of growth does not. I can't be preaching like this when you coming here. You can't do that. You don't understand what is happening here. Yeah. We must know what must happen before the service. We must know what must not happen during the service. We must know what must happen after the service. We must know who is able to come here, who must not come here. We must know. If God does not allow it after church, when we are finishing the service, you come here with your friend and take pictures. You can't take pictures from the altar where God speaks from. When you can't. God does not allow. Because the church is stronger as the altar, weaker as their altar. God does not allow. The thing that look good, but was on supernatural people, they know this church won't go any far. You don't know spaces. You don't know atmospheres. You don't know the moment. How can you answer the phone when God is moving like this? You don't know. You think when you can't do that. When you have hit a certain level of growth, there's a certain level of there's a culture for service. I love my wife, but must have cons. See a cons. Do you know what to Satan? We are was ukhluleka ukuvimba ekhaya angimake ngomuntu ozohlala eduze kwakhe. Ya uhlala eduze umuntu onyakazayo. Ya uhlala eduze umuntu odlala ama game kanje lokho ethi Candy Crush. Siyakhonza lokho ethi bese tshengisa wena ethi uyabona ngikulevel siyakhonza nje la ethi yabona ngikulevel bani. Kanti uSathane uyazi ukuthi this is the day that the Lord has made for you to rejoice and be glad. Akumake ngomuntu oba umuntu
agent kaSatan for 30 minutes. Employer aqashe to distract you. That this was the day of your answer. Webazalwane papa mani. There's a certain level of growth that church must do. Hele mahasaka. Say your neighbor, growth is a demand. Are you listening to me? Listen to me. You can't continue with the microphone when your father's entered the house. You must end up at the stage. You know such a person. When your master is come. But when you speak these things, you think we are trying to control you. No, it does not work like that. Yeah, you must hand over authority when the creator has come. When you enter your house as a father, and you enter your house, they must give you a space. Yeah, but yeah, when authority enters, there must be a movement of honor. That's all when you TV, but about we decide not at your voice. It's a sign of undermining. Growth. There's statement when you do them here, when you talk too powerful, that they are undermining authority. When you are delegated, umukhuluma awusho uthi bazalwane ngolesibili siyahlangana. It's a wrong statement. Yeah, when you are delegated, you don't say bazalwane Saturday kunenkonzo. You don't say. You say bazalwane uthi ubaba. Bazalwane uthi ubaba. Bazalwane uthi ubaba. Bazalwane umpostoli uthe. Bazalwane ubaba usicelile ukuthi obaba basala. Bazalwane ngoba awukwazi ukukhuluma sengathi uyithumile. Kanti uthunywa yini? Ngoba the moment wenza njalo, it is possible that you create a vision within a vision. Phela amasonto afaka njalo. Ngoba kunomuntu okhuluma sengathi isonto lakhe kanti naye uthunyiwe. God does not allow. God does not allow. We can continue, but God does not allow. Oh Lord have mercy. Tell your neighbor, growth is a demand of the season. There's a certain level that a church must shift it to for the certain provisions to manifest. Ngeke ebandleni ningafuna ukukhula kuphile ngisho umuntu ophethwe ikhanda, forget. Because it growth teaches us that we must honor authority. Let me show you something. Sizokhonza la ufike ikhansela of this word. A very influential person. Kodwa ngoba sinika ama key roles of responsibility abantu abangakhulile, aqhubeka umuntu ongakhulile acule ingoma sekufika umuntu omkhulu. Kodwa ushaya isandla phezulu. Hawusha kunekhansela njalo. Yeah, kunemeya la. Hawushaya isandla phezulu. Sheza siqhubeka sizogida thina. Sigide phambi kwabantu. Esingazothi bazophela imithando yesibaba. Wena ucabanga ukuthi bezonga okhetho kanti baplantiwe strategically. Ngalomzuzu we don't have a land, but kunomuntu one sphere of influence ofikile asimniki ithuba thina sikhonza normal, but we can't do that. It growth does not allow. Igrowth makufika umuntu omkhulu kuthiwa nhlathu osefikile ophambili anika ubaba nobaba sukuma ethi ngiyandela beselothi phase angazi ngoba kufika umuntu omkhulu kangaka ebasalwane a council of the word angazi kodwa mphathi wami wafika ngale season where we need the land. You are trying to play your card of growth. We are challenging ukuthi Nkosi yami asifuni okuningi sizovota kahle kodwa masingathola umhlaba noma abandoned building sithenge sirenovate asazi kodwa babukhansela ungasiza ngani sacela uzobingelela noma ushumele angazi ungenzani kodwa noma ngabe yini
Jehovah yeka lokho ngithanda amen ukuthi kubeka yeka lokho thina we've got a certain goal that we want to achieve ngoba inhliziyo zamakhosi zisesandleni sikaNkulunkulu but igrowth masingena singagida size sizomnyathela la yathi I'll never go back to the church. The protocol yakhe ayisazi noma kumele izoma phambili izomvikela bazalwane growth is a demand. Growth is a demand. Baba moya noma moya I pray for you, may God usher the church to a certain level of growth. Abantu abangakhulile ba attend iphasika abangakho kama registration abo hayi ngoba benga afford it, they don't want to futhi no one will ask them. This is a sign that you are emptying yourself to people that will not respond to God. I pray for God. Say amen. Say amen. Tell your neighbor growth is a demand of the season. Do you still remember Naomi? You remember Naomi? iBhayibheli lithi kwaphela isinkwa eBethlehem akuphelanga umuzi kwaphela isinkwa akuphelanga ibaker kwaphela isinkwa kwaphela nje kwafika a season of famine but the grace was still there. My last example, the grace was still there. Kwaphela ini isinkwa kodwa akuphelanga umuzi the grace, the Bethlehem is still there. Kwaphela nje isinkwa when the church is hit by the spiritual famine, they want to change the churches. And in the buhlungu yabantu abangakhulile mhla behamba bafika bodwa kodwa bahamba nabantu. Njengoba nabantu awufike nabo webazalwane, don't come to a place of a blessing to take a curse. Let me show you the danger of not growing. uNaomi wahamba nabantu wabuya namathumba. Babe curse through your ignorant actions. Bazalwane. Do you know what uNkulunkulu make planter in a local church or planter with the mentality of eternity? Not of seasons. But when it's difficult, but uNkulunkulu ayibaleka phuma la iyawa lento. No. uNkulunkulu nje bekuplante enkonzweni, ukuplante ngementality ukuthi uma ngizokulanda ngizokuthola la. Uma ufa uyofela la. This is your waiting room. God, that is what you do. Kuvela kuphakama umuntu oyedwa la enkonzweni. Athi mina ngiyahamba. Ngiyasala nini? Iyawa lento. Kodwa base kuhamba mina ke. Hayi ke. Ngiyahamba. One of the most painful thing you'll experience ngongafuna ukukhula uzogcina uphuma nabantu abangabiziwe abalimele. Kunomuntu oyicabanga ukuthi ubiziwe kanti ulimele. Uzobona ngiqala la eclassini. Iyangixaka futhi. Ya umuntu olimele ke damoya phela kuphela icontent, damoya iphola, kuphela icontent. Ya umuze no 2 months eshumayela ethi as I said awukwazi ukusho njalo ushumayela usuno as I said usuno last week usurufe ukala manje ushumayela ngoba the more ephola iyaphela content ye message. What about you? Webazalwane uphuma nomuntu omele, this is the danger of nomuntu olimele. Number 1, uma ephola nibe nonsense. Ya usafuna ukuyeka lento akazoyiyeka kanjani. Nani yamfonela ukuthi kusho uNkulunkulu khidi iclass athi aningiyeke kancane bonana njengoba ukuhamba nomuntu olimele akanawo umlayezo wakho. Number 2, umuntu olimele uhamba echitha emabhendini. Yabo hamba enza ama accident ngawo kuwa nisala yonke le ndlela. Don't do that. Number 2,
kunomuntu ayecabanga ukuthi ubiziwe kanti ulambile bangamtholela umsebenzi ngayeka yonke lento eBhayibhelini bangamthola umsebenzi ukuthi asebenza hona 7,000 ngenyanga ngathi ikhona ngayima ngaba ubona labo 10 rand bafaka la uthena imali ingaka ayikho imali kulento inkulu engenayo kunebuyayo. But now you can do your own math. You give 10 rand each service, 4 service a month, 40 rand. Calculate. Jobutshela abantu uthi hey badle imali zethu bala nje nawo. Uthi ubani ongadli 40 rand asale right. So kunomuntu olimele anilimaza ahambe nani. Kunomuntu olambile uma eqala ethola isinkwe endleleni akasazonenza njani. Kunosithathu kunomuntu okathi ubiziwe kanti ubizwe unkosikazi wakhe. Ya uthi unkosikazi wakhe endlini ungahlulwa umoya wena. Usungahlulwa ukuthunga lamashethi emadlanga nawe. Ubaqoke phambi kwabantu uthi praise the Lord makababa uJesu. Usungahlulwa ukwenza lento le. Usungahlulwa umoya sithandwa sami awuyeke ukuba weak. Futhi ngizokuthengela ibuko wena ukuyiphusha kanje uthi praise the Lord alibonke igama lenkosi praise the Lord alibonke igama lenkosi hey awubiziwe wabizwa umuntu wakhe and that day uhluleka uzokuthuka ngayo lento le uthi wenzani say amen to Jesus. Tell your neighbor growth is a demand. Can I tell you? And laba abahamba nabantu esontweni uma sebebuya bayafona athi umuntu hawu baba wami uthi wena ubani engikhuluma naye ya ngoba funa noma ubona kodwa wenza ngathi ubona uthi ubani engikhuluma naye awusangikhumbula baba uthi angikukhumbula ubani wena usibongiseni wapi baba usangikhohle ithi usibongiseni wapi achazi sondela umuntu owakushiya number 2 wakhuluma kabi makakufile emhlanhlanga mathi uyagijima ngoba uma uyagijima publicly mhlawumbe nihlangana emshadweni othize bethi uyagijima ngehagi goqa izandla uthi awuninjani mzalwane ngoba akakwazi ukuzoyigeza public ekushayile private. Uma eqala ethi uzama ukujabulela emenini umtshela uthi unjani awusiyabonga bese uqhubeka nohamba nami ya akakwazi umuntu ukuzokucelebrate ahambe kulimazini. Uyayazi confusion yo edala umuntu ohambe ebandleni. Number 1 umuntu ohambayo futhi ahambe kabe khuluma utshela abantu ukuthi uyashiyeka lo dila kahleke nalo bantu seqedile umuntu nje owakushiya futhi etalkative manibonana mayifuna ifeel lento ukuthi akasabalekile yamathi kithena noma futhi uwedwa etafuleni uthi anginomuntu engimlindile manje angifuna afike ukhona excuse hawu kusema phela awukwazi ukushiya isihlalo sakho ungaxoshwa umuntu bese ufuna ukusiclaima to public. Lento ngisho ifana nani lento ngisho igrowth does not allow ukuthi uaddress umuntu ohambile umaddress epulpit engekho umuntu ohambile ukhuluma ngaye ufuna noma abangani bakhe besasele ethe babuza ukuthi utheni bathi ish awasho umuntu ohambile umdile epulpit udila naye underground uyamsebenza ukuthi umsebenza underground ngeke isaphothi ushaya kodwa uma ufika phambi kwabantu uthi praise the Lord bazalwane becala uzokhuluma ngomuntu ohambe nabantu ohambe bese ushumela uJesu evukile efile wavuka esiphambanweni ushumele bamangala bangalethu isebenza ngoba once angimele umuntu ongakahambi abone ukuthi udila kanjani abahambayo
uyayibona admin uma ungathi kuye nje uhambe for 2 years balela imali yabantu abahamba nayo bese uyithamza ngo12 thamza ngo2 bese before ulungisela imali yakho yayiswa manje athi ngikhohlakela yayiswa manje athi manje awulufuna inhliziyo baba bathethelela hayi ngikuthethelela phela fona free futhi uthi ngibambe ikholi yakho uthi mina kade ngakuthethelela kodwa iadmin admin man listen to me umuntu obuyayo uyakhohlwa ukuthi ngeke ahlale kodwa noma uma ngathi mina buya uzothi uyahlala kuthiwa touch your neck uthi athi umuntu wena uba manje ngoba ngesikhathi abantu belimaza umfundisi usuka am-undermine ngithi kanti ungam-undermine umuntu athi baningi abamthandayo uma ulimaza umfundisi awulimaze yena kuphela umndeni wakho ulimaza nabantu abasi-impact make two statements and then close. Abantu abangakhulanga, out of everything you did, they look for one thing you never did right. Abantu abangakhulanga. Umuntu angakhulanga lezi zinto eziwu10 ezinhle bese kuthi umuntu angakhulanga. Umuntu ngafika Monday uhambisa inkonzo, Tuesday uhambisa inkonzo, Wednesday into zeso. Emva kokungcwaba nikline nenze inkonzo ushiye umnikelo nihamba izwa yini ulinyaza ukuthi ubaba akamkhipha ngoma wakhe emoshwala uzoyibuza lo mama wabulawa yimi ngoba bathela akayiboni zonke izinto ibandla ezilenzi ngizogcina nakhona ufika ngeke umnelise umuntu ongakhulile ngoba une-void what you can do, play your honest part, leave everything to the hand of God. For this, in this church, play your honest part. Uma befuna ukukhula bazokhula, befuna ukuthenga umhlaba bazothenga umhlaba, befuna ukuthenga ibuilding bazothenga ibuilding, but you can't do more than this. If you can do more than this, you'll break your family finances. The church must decide, are we happy here? If we're not happy here, the church must make a contribution to what acquiring a new place. When we are not there, have a wheelchair, they'll check another pastor. You know why? Give us, they must have limits, because take us there.
2 years. What about as a church, we must come to a certain level. Say, guys, what can we do? Let me tell you one thing. You must never finding, buying, akekho umuntu washada la inemali ngabuza na umfundisi kuthi mhla olobolo wayinamalini ngelanga lo balance 18 khona abashada kuno 29 cent kodwa ashaya step aye phambili aye emuva ngoba kunezinto emasufuna ukuzenza ufuna uyincisha izinto ezithize. As I close, desire on head bow. Action plan. What can you do? What can you do? By observation, this place is already full. So kunabantu bethu uNkulunkulu abagcinile ukingathi nasithola indawo azobathethelela kithi. Are we together bazalwane? What is it? Tshela makanjani phezulu. Sengiyavala. Tshela makana ngikhulela phezulu. Jesus cha uNkulunkulu wenza kukhule wena the more ukhula uya phezulu. Yes, they will criticize, but eventually they'll forget. Ngoba abantu bayakhohlwa umuntu move in tight spaces baqale bethi ngomunye futhi abazokuhleba khona la abantu bazalwane. Listen to me, abantu they will never, people measure on minor. People, they discuss what inspires them. If you are top, you'll be a top. But eventually, you must learn to ascend. Eventually, you'll move out of their eyes. Eventually, they'll forget about you. Lapha kuhletshwa umuntu wena ukho muhle uthi emzini wa lapha phansi bazalwane ngekulunge bungaphila nabantu baphansi. Tshela makhelane khulela phezulu
izinto zakho iphezulu, uqobo lwakho liphezulu, imali yakho iphezulu. Phansi, we don't share opportunities, but ophila phezulu, phezulu uyabuzwa phezulu. Abangudayisa amaqanda usuzophupha amaqanda ekhupha ke busuku sebeyakuthakatha njalo usophupha amaqanda ake kujijele uma ngantwana bakhuluma ngamaqanda bese kushawa amaqanda hayi la phansi everyone is funding everyone. If you want to grow in life, you must push yourself to the top. Say amen to Jesus. Say amen to Jesus. Tell your neighbor, growth is a demand. I want to pray for you. Stand on your feet. Oh Lord, I need the grace of God. Ngicela ukuthandaza nomuntu osekothi inkosi ngiyabona yimo how I hate my life, how I hate my family, how I hate my emotions, how I hate my finances, how I hate everything. Imina ngidinga ukukhula. Uyabona ukuthi yes, the more I teach, the more I preach, uyabona ama areas of concern, uyabona ama areas that need growth. Ngiyacela namhlanje ukuthandaza nawe. Uthi mfundisi, I want the grace of growth. Tell us, come here, let me lay hands on you. Egameni kaJesu. Uma ulizwe izwi kaNkulunkulu ungayenzi likhona inhliziyo yakho. Konke kuyenzeka konke kuye kholwa sondeleke. Come forward. Kuyenzeka do know the grace of growth comes through impartation. Ubungakhulile unzima ukubona. Yeah. Noma usukhulile futhi ukubona abantu abaphila na ukuthi there's a certain level of impartation ayitholile. Phambi sesandla sakho uvala amehlo akho. Ungasala in the name of Jesus. Baba, ngiyabonga ukhuluma kanje khona namhlanje egama lika Jesu. Yonke ingxenye yempilo yami engakhulile namhlanje Jesus. Baba ngiyabonga ukuthi impilo yami is taking another dimension. I am growing. Ngegama lika Jesu. Obekungikhalisa before. Ngeke kusangikhalisa manje. Obekungidiscourage before. Ngeke kusangidiscourage manje. Ngegama lika Jesu. Baba,
Baba, ngiyabonga ngiyabonga. konke Konke. obengehlula Obengehlula. ngeke kusangihlula manje Ngisangehlula. ngegama lika Jesu. Ngegama lika From Jesu. today From today, I positioned I position myself myself with growth with growth. ngegama lika Jesu. Ngegama Baba ngiyabonga Baba, ngiyabonga. empilweni yami Empilweni change Change. will be seen will be seen. ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Baba ngiyabonga Baba, ngiyabonga. I will benefit I will benefit from this growth. from this. I will be a blessing I'll be a blessing to my church to my church with this growth. with this growth. Sola namhlanje Sukela namhlanje, moya engcwele moya ngcwele, I pledge I pledge my life my life to growth to grow. ngegama lika Jesu. Ngegama lika Ngiyabonga Jesu. Nkosi. Ngiyabonga Nkosi. Sengikhulile manje. Sengikhulile. Ngisazokhula futhi. Ngisazokhula futhi. Ngegama lika Jesu. Ngegama Lo lika Jesu. nyaka Lo nyaka ngizokwenza izinto ezinkulu izinto ezinkulu. ngegama lika Jesu. Ngenxa Ngenxa yalesinqumo yalesinqumo sokukhula. Clap your hands for Jesus. Receive a grace of growth. Receive a growth. Kuye Receive a grace of growth. zeka Receive a grace of growth. olwa Receive a grace of growth. kuJesu Receive a grace of growth. konke kuyenzeka Jesu May God manifest. olwa ebongo Jesu Ashaya uNkulunkulu izandla egameni lika Jesu. Hallelujah. Kunezinto zoqala uyibona empilweni yakho manje. Because you have taken another dimension. Alwe igama lika Jesu. Bazalwane, ukungakhuli kuyabambezelana. Ukungakhulu uphuma noma usuphakathi. Eyintweni zaNkulunkulu abheke. Amen. Alwe igama lika Jesu. Are you here? Are you blessed? Are you revived? Are you ready for a new life? Are you ready for a new dimension? Are you ready for the provisions of God? Ngiyaphinda futhi uNkulunkulu usebenza ngabakhulini. If you don't want to grow, you'll become a spectator of the move of God. Amen. I want to pray for you tomorrow. Amen. But I want each and every one of us, as you say, that we bring our offering of thanksgiving. Amen. Amen. Bring our offering of thanksgiving. Every one of us. When